Bafowethu uNdonga uthi uyabonga kumphakathi waseNanda eMawoti. Umphakathi waseNanda eMawoti wenze umsebenzi oncomeka kakhulu. Kunamaphoyisa abekhohlakele kabi. Hayi ukuthi futhi amaphoyisa abekhohlakele nje. Amaphoyisa akhohlakele ibhadi. So kunamaphoyisa ke lapha eNanda akhohlakele nje abhizi athathe imali kubantu. Into ke umphakathi waseNanda eMawoti oyenzile uyibambele wona lamaphoyisa. Wawayise police station khona eNanda. Sikhuluma nje lamaphoyisa azovela enkantolo ngomsombuluko aboshwe umphakathi. Ahlala phekwawo amaqhozo athi nje ngqi. Layelani kwamaphoyisa. Ngokujwayelekile thina sumphakathi sithi umuntu uma simbamba sithi kumthandazela. Sithi nje kumkhulekela. Nibonge ke nina ngoba okubonga uNdonga ukuthi umphakathi awuyithathelanga umthetho ngezandla zawo. Kodwa kunesimo ezisiphoqayo ukuthi siwumphakathi singakwenza lokho. Uma kuukuthi nina amaphoyisa niyaqhubeka nokuhluleka ukusiphatha, ukuhluleka ukusihlonipha. Nikhohle ukuthi lemsebenzi enikuyona kunabantu ngempela abayidingayo, abayideservayo, abangayenza ngokukhulu ukuthembeka nangokukhulu ukuncomeka. Siyanikhuza ke nani wemaphoyisa enenza lo msebenzi wophoyisa ensemaphoyiseni aninayo ipassion wokuthi nilwisane nobugebengu, kodwa nepassion ukuthi nibhebhezele ubugebengu buye phambili. Sithi wemaphoyisa nizokubona kwabona Sawule. Njengoba siwumphakathi nje sonke sama civil servant angezwani nobugebengu esifuna imindeni yethu iphephe. Sifuna ukuthi ingane zethu ziphume zemsebenzini ziphephile. Sifuna futhi zibuye iphephile. Sifuna ubuya futhi imizi yethu iphephile. Asifuna ubona imizi yethu igqekeziwe. Nina ke nizowami nicollect imali egebengweni nisebenza nazo. Woe unto you. Kithi nje woe unto you. Sishayela umphakathi waseNanda ngokuthi ubambe igebengu uyifake ekhindini. Sizoqhubeka sikwenze futhi lokho. Sithi nje Ndonga siyabonga futhi umsebenzi owenzile Ndonga ngokuthi lo somabhizinisi omkhulu kakhulu ohambe wenza ama-allegation angekho emthethweni ngegama lakho edicilela igama lakho phansi. Siyabonga ukuthi uligezile igama ukuthi uyomvulela icala ngoba siyafuna ukubona uresponda eyigebengweni. Siyafuna ukubona uresponda. Bonke labantu abenza ubugebengu befuna ukudicilela igama lakho phansi. Those people bafana nabantu abafuna ukudefeat to fit at the hands of justice. Siyafuna ukubona ukuthi bake baqhamuka nje umuntu bathi Ndonga mbophe deformation of character mbophe nje singaloko sishonele nale mbophe Ndonga. Sikhathele manje imkhungqeste. Sikhathele sifuna ukuhamba sikhulekile, sifuna ukuhamba siphephile somphakathi. Manifuna ukhohlakala mbani oganga le but musu kuba yiphoyisa ebese uyaganga. Ngime lapho.